أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ngicela Allah umdali wezinto zonke angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke, nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu sonke zibe phezu kwenu. Lana Allah ukhuluma indaba enkulu. Allah kwiQuran uthe sikhumbuze abantu ngaye. Fadhakir, khumbuzane abantu. Innama anta mudhakkir, ngempela nina ningabakhumbuzi babantu. Umdali uyasinikeza leso siqu lezo zimendlela lezo ukuthi umsebenzi wethu thina ama-Muslim ukukhumbuza abantu. Zikhulumile-ke izikhulumi ngendlela eyithanda ukukhuluma ngayo. Mazibona lama video ami engiwenze umfoka Mabunda uGift Media. Zikhulumile. Banelungelo futhi lokukhuluma. Ilungelo labo ukuthi bakhulume. Ama comments wabo abonisa ukuthi bawalalele, bawabukile ama video wami. Ngoba kube bawabukanga bebengeke bakhulume. Kodwa manje into engishaya ngabo yinye, bangamavaga, bangamagwala. Bakhuluma kuma comments kuphela. Yenzana ama video njengathi. Ningithuke bume, kubuka izwe lonke, kubuka umhlaba wonke. Mangabe ungelona igwala, mangabe ungelona ivaga, mangabe ungazenyezi ngenkolo yakho. Yenzana ama video njengami, nibukwe abantu banibone. Ningagcini ngokungithuka lapha kuma comment. Lento leni ikhulumayo lapha yana ayingithusi nakancane. Mina inhlamba kimi ayinamatheli, khululekani. Yenzana ama video. Nikhulume konke lokho nikukhuluma lapha kuma comment. Nisho ukuthi ngiyahlanya, nisho ukuthi ngungcolingcoli, nisho ukuthi angigezi, nikhulume konke, nibukwa umhlaba wonke. Ungacashi lapha kuma comment. Nisho ukuthi ngiphithanelwa ikhanda, nisho ukuthi ngidinga udokotela wengqondo ozongelapha ngokomqondo. Yonke lento leni ikhuluma lapha yana. Nisho ukuthi ngishumayeza abantu amanga. Yonke lento eniyikhulumayo. Yenzani ama video nibukwe umhlaba wonke. Yini le eniyisabayo? Layelani-ke mina ngineyimpendulo zenu. Umdali uneyimpendulo zenu. Akumina engineyimpendulo zenu, kodwa umdali uneyimpendulo zenu. Lalela. Ngivule la iQuran chapter number 9. Quran surah at-Tawbah chapter number 9. Iverse yokugcina kuleyo sura leyo. Verse 129. Quran chapter number 9 verse 129. Fa in tawallaw, uma ngabe nibalethela umlayezo, nibatshela ngezambulo zami, nibatshela ngezimpawu zami, bala bephenduka bengafuni ukulalela, bekhuluma konke okubi ngani. Lalela ukuthi umdala uthini. Uthi faqul, batsheleni labo bantu labo abenza lezo zinto lezo. Hasbi Allah, thina Allah umdali wethu usanele. Ningakhuluma nigcine la nithanda khona, kodwa thina Allah umdali wethu usanele. Ngani? Ngoba Allah usilethele isithunywa esisilethele lo mlayezo lo ekade singawazi. Sesidukisiwe abaningi, amaRoma, amaJuda, amaKristu, amaNazaretha, amaWatchtower, sebelidukise baliqeda izwe. Kodwa umdali ngomusa wakhe nothando lwakhe nenkazimulo yakhe wakwazi ukuthi asithumele isithunywa sokugcina emhlabeni kude. Hamba uye emhlabeni uyovusa abantu. Ukuthi bathini? Faqul,
hasbi Allahu la ilaha illahu. Uma ngabe bala fa intawallahu, uma ngabe bala bephenduka bengafuni ukulalela, beqhuba amakhanda abaqinile, beqhuba ubuhlongandlebe, wena wothi uAllah umdali wami mina unganele, la ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Allahu akbar. Alayhi tawakkaltu, ngibeka wonke amathemba ami kuye, wonke amathemba ami ngithembele kuye, ngiwabeka kuye. Allahu akbar. La ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Futhi yena uyena umnikazi wesihlalo esiphakeme esikhulu sobukhosi. Nangu nje umlayezo thina esiwuthumelayo, asithumeli imilayezo eminingi, sithi la ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe, uyena umnikazi wesihlalo sobukhosi esiphakeme kakhulu. Nangu nje umlayezo thina esinithumelela wona. Awulaleleke sengivala eBhayibhelini ke manje, ngisuka kuQurani ngeBhayibhelini. Ngikhuluma ngawe wena okhuluma konke okubi ngami, konke okuthandayo ngami, noma ngathi thina esishumayela ivangeli lobunye bikaNkulunkulu. Mateyu 5 iverse 11, noma ungayiqala ku1 mawuthanda, kodwa ngifuna ukuqalela ku11 lapho uvuthondaba lukhona. Verse 11, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Allahu akbar. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ungesitheke, nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Bangadumisi noma ubani. Ubani okhuluma lamagama? uJesu qobola. Yini angathi bangidumise mina? Uthi badumise osezulwini. Uyazikhipha yena. Qhubeka ke wena ke nekhanda eliqinile, ongafuni ukulalela hlongandlebe ndini. Qhubeka wena ukhonza uJesu. Qhubeka wena ukhonza uShembe. Qhubeka wena ukhonza uLhanyana. Qhubeka wena ukhonza uRhadebe. Qhubeka wena ukhonza uMndise. Qhubeka wena ukhonza iDlozi. Qhubeka wena ukhonza imali. Qhubeka wena ukhonza inyanga. Qhubeka wena ukhonza isithwalo. Kodwa nanti ivesi liyakutshela ukuthi ubuhle bomuntu ophila emhlabeni, umuntu ongukukhanya kwezwe, umuntu okhonzwa uNkulunkulu osezulwini, yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso, siphume ebumnyameni sizohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.